Sesiyolala ke kuyimpela sonto. Konke okuseduze kwakho kusondelene nawe kakhulukazi abantu kuyi reflection noma kukhombisa wena izinto ezijulile ngawe. Ngabe mhlambe kukhona umuntu okucasulayo othi nje mawumcabanga akucike nje, yazi nje ubani uyangicika, yazi nje ubani uyangicika nje, yazi ukuthi ngimcabangelani. Lokho kufanele ukuthi wena ukuthathe njengento okufanele ukuthi uyibheke ukuthi ngabe yini ekulomuntu noma ama-qualities alomuntu akuye mina engingenawo noma okusafanele ukuthi ngisebenze kuwo. Kungenzeka ukuthi mhlambe lo muntu omcabangayo bese wena uthi uyakucika, ngenzeka ukuthi mhlambe umuntu onento ongenayo, umuntu ophumelele mhlambe empilweni, wena mhlambe awukakaphumelele ukufika ezingeni lakhe. Into yenza ukuthi icike ukuthi wena ubona lokho kukuye wena okufisayo kodwa ungakakutholi, kodwa awuzibuza imibuzo efanele ukuthi ngizofika kanjani kulesa sigaba noma ngingakwazi ukuxoxa nalomuntu eke ngicushisa ukuthi ngingenza kanjani ukuthi ngisizakale. Kodwa ke anyway akunankinga nalokho ngoba vele within you akhona lamandla afuna ukukhombisa nazi ukuthi yini right for wena. Kodwa wonke umuntu uyi reflection wezinto okufanele ukuthi usebenze ngawo. Uma bona uyibona ukuthi uzungezwe abantu mhlambe abakuthandayo, kumnandi, niyahleka nje, uba contribute ngendlela elungile empilweni yakho, bakunikeza imbono nawe uyanikeza imbono nje, izinto ezinjalo, uthando lo around wena, kusho ukuthi ukukhombisa izinto ezingaphakathi ukuthi nakuwe kusho ukuthi we ususebenzile ukulcultivate lolu thando olukuwe ngaphakathi. Kanti uma ubona mhlambe abantu abaningi abakuhloniphi, mhlawumbe ubona ukuthi yibo yazi baze bangibukela phansi labantu nje abanginikeze respect, babone ngathi anginasithunzi. Lokho kungaba mhlambe inkomba yokuthi kukhona ama-boundaries noma umngcele ongakayidwebi ngenxa yokuthi abantu basabhizi bachanasa empilweni yakho ngendlela ebephindelela, kodwa wena awudwebi umugqa. Kukho la usho khona ukuthi hayibo no, imani lana ke gcinani la, izinto okusafanele ukuthi uyisebenzeke kubhekeke lokho ukuthi abantu abakusondelene nawe noma izimo obhekana nazo usuku nosuku ngabe izimo ezishoni ngawe, ngoba konke okuyi experience yakho kuyinkomba yalokho kuwo kujulile kuwe ngaphakathi, okuhle nokubi.